Siyabingelela abazalwane egameni elihle neliphakeme lenkosi yethu Jesu namhlanje. Sisangena kule nkonzo esidedicathela abasha bethu. Ngiyacela basithandaze. Baba wethu ongcwele, sewenkosi yethu Jesu. Nansi le nkonzo Nkosi ihamba ngamagagasi omoya, ingena phakathi ezindlini, ema-office, kuyo yonke indawo la bayibuka khona, abakwazi ukuyibuka. Siyacela Nkosi phelekezelo ukuphelela kuNkulunkulu ngoba liphelele izwi lakho linguqobo liphunzisa izimbabala lephula imithi elikhuni emsedari neyaseLebanon yavuma. Baba ongcwele siyabonga kakhulu ekuseni nje senzele umsa egameni likaJesu umsindisi wethu. Amen. Sisaqala bafowethu inkonzo yethu namhlanje. Isihloko sawo sithi to be found wandering around. Isihloko senkonzo yanamhlanje, inkonzo yethu yabasha. Masifundeni ke incwadi kaGenesis chapter 37. Sisifunda kusuka kuverse 12 kuya kuverse 17. In-New Living Translation ithi, soon after this, Joseph's brothers went to pasture their father's flocks at Shechem. 13. When they had been gone for some time, Jacob said to Joseph, your brothers are pasturing the sheep at Shechem. Get ready, I will send you to them. I'm ready to go, Joseph replied. Verse 14. Go and see how your brothers and the flocks are getting along, Jacob said. Then come back and bring me a report. So Jacob sent him on his way, and Joseph traveled to Shechem from their home in the valley of Hebron. 15. When he arrived there, a man from the area noticed him wandering around the countryside. What are you looking for? He asked. 16. I am looking for my brothers, Joseph replied. Do you know where they are pasturing their sheep? 17, which is the last verse. Yes, the man told him. They have moved on from here. Hang on. Okay. They've moved on from here, but I heard them say, let's go on to Dothan. So Joseph followed his brothers to Dothan and found them there. Amen. Inkosi ayibusise ukufundwa kwezulayo. Mangisho lezaziso bathandekayo singakangeni entshumayelweni yethu ezoba mfishane nokho. 1 siyacela kwabathandekayo siphaphatha. Sicela abangayeki ukukhuleka baqhubeke basikhulekele, bakhulekele ibandla, bakhulekele abangcwele, bakhulekele isizwe lakithi, bakhulekele isimo esibhekene naso se-COVID-19 ukuba uNkulunkulu angenelele ngoba uma engangenelelanga ukuphila kakukho kithi. 2. Sicela izimali zeminikelo abanikela ngazo abangcwele ngoba ukuphila kuyaqhubeka noma singahlala endlini siloko singabibikho sibe kwi-lockdown kodwa izimali ziyafuneka njengoba ngikhuluma nami ngise-studio nje zimali kufuneka izimali njalo bakwethu. Siyocela ukusho le-account yebandla nabanye kabafellowship bangafaka khona ngoba baningi abantu abalalela le ntshumayelo noma bengekhona Ulundi noma bekuphi la izwi lenkosi lingena lifinyelele khona. Nalokho siyakuthokozela ngoba kumele balizwiwe, kumele balinqobe, kumele balihlonishwe, kumele uba bonke abantu balithobela izwi lenkosi. I-bank account yethu yase Ulundi Assemblies of God ithi 405 289 ungazi noma niyabhala abathandekayo 1883. May I repeat? 405 289 1883. iBank Absa Bank. Uyayifaka ke imali lapho bese uyachaza ukuthi ke ireference igama lakho
busu uyachaza ukuthi ke kambe ngeyani imali oyifakile whether zishumi or free will noma group getizwe indicate kuleso slip ozosifakile ku ref yakho uzobusuchaza lokho ke so hand over kumagosa enkonzo abese yabona uma umuntu nje fellowship akaye nathi uyayifaka nje igama lakho sesiyobona ngegama inkosi ibusise ukwenziwa kwezinto ezilungileyo udumo lwe kuJesu amen. Ake ngikhulumeke nabantu abasha namhlanje sibathanda kangaka abasenhlizweni yethu abayigugu nomqhele wethu nekusasa lethu ngoba singisi abasaziyo bathi no youth no future. Abasha bayifuture yethu, abasha bayithi kusasa ngoba thina sesiyedlula ibanga sesilihambile ngeke sabuyele emuva. Sibheke phambili udu abantu sesibathembile nesibasebenzelayo njengoba sakhe izindlu sibafaka ema-university kahle silungisela abantu abasha ukuba kube yibona ngoba yibona obaba bakusasa yibona amagosa akusasa yibona abafundisi bakusasa. Okungeke kwenzeke ma umuntu engahlangananga nomsindisi. Ukuhlangana nomsindisi kwi-must akusiyona into nje ongayenza i-choice. I-must ngoba once umuntu wahlangana nomsindisi uyaqala sithi day 1 waphila umuntu wavuka umuntu wabuya umuntu wabuyela ebuntwini umuntu ngoba umuntu uma engenayo umsindisi akekho ebuntwini akaphelele half human ma umuntu engena Jesu. Umthandazo wethu sonke thina esimaphambi kwenu esibizwa ngokuthi singabafundisi abanye bathi zinceku zenkosi abanye bathi singamadoda kaNkuluNkulu abanye bathi singabagcotshwa abanye bathi ngonyawonhle konke lokho kusho into eyodwa abantu abamungaphambili abagqugquzela bonke abantu abakholwayo ibandla likaNkuluNkulu elizohlwithwa elilindwe umyeni walo uJesu owalifela nowalithenga ngegazi lakhe. Esikushoyo namandla ethu okugcina esiwakhiphayo awukuthi inkosi yami bavula amadlebe beswe ngoba into esihlasele kule mihla abantu abeswe. Abantu abeswe esontweni ngisho ngama phambi kwabo ufunda izaziso zibe u5 uma uqeda bese ubuza ukuthi konke isaziso sokuqala sitheni angasi angiswanga azozoyithola ileyo nje umuntu hayi benganakile mina hawu ubunganakile kanjani ngoba ngishilo ngathi ngicela nilalele nazi izaziso abeswa nje abantu kunokunganaki nje okukhona noma ungakhuluma sesizamile nokushumayela ngesibhunu abayeswa noma ubuyele esingisini ngabeswa sibuyele esizulwini sishawo isiZulu esinongwaqa bengeswa kakhulu base siyakhuluma sesikhuza okhuzekayo sithi inkosi isizwele kulowo ongasiswa. Ngiyacela kakhulu bantu abasha nilibheke ngelinyiso ibanga nilihambayo indlela enyathela khona emhlabeni. Umhlaba awusabi umuntu, umhlaba uyisiqhwaga, umhlaba uyisigora and ziningi igoro siwayigoqa wayiqeda namhlanje seyikhohlakele ngisho amagama azo noma zayidume kangakanani. Nawe ngeke ulunge ngeke ume uJesu engekho. Uma nje ufuna ukuma uphelele into yokuqala uJesu, God first. Into yokuqala nje ufanele uyazi empilweni yakho ulunga ngoba ube noNkulunkulu. Umuntu uphelela ngoba enoNkulunkulu. Uma ungenaNkulunkulu half human awusiyena umuntu ngokuphelele. So ke la kule ncwadi esiyifundayo lithi iBhayibheli uJakobe wayefuyile nabatwana abaningi. Niyamkhumbula uJakobe ukuthi uyena uIsrael uyena onezindlu eziwu12 iqhamuka kuye wamukela isibusiso sika-Abraham umkhulu wakhe sehlela kuye uyena kumuwe ngaye ngoba sonke sikhonza uNkulunkulu kaIsrael. uIsrael uJakobe ngelinye ilanga ehlezi ngoba belusi kuqala abelusi bakwaIsrael babengabuyi njengabakwaZulu. KwaZulu ziyaphuma inkomo, impahla, imbuzi, izimvu kodwa ilale esibayeni ziyavalelwa zonke izinsuku. KwaIsrael babehamba bazikhiphe bahlale khona some weeks, bahambe nethende begxumeke kuleyo ndawo balale khona bakhempe for lawo mavika khona. Kuhamba ireport once in a blue moon iyoshekha saphila izizele whatever wonke ama-report. Kuthiwa babehamba ke noJoseph, uJoseph naye nabafowabo. uJoseph ethanda kakhulu ukusha ama-report abafana kweluseni emakhaya. Asha ama-report asekweluseni ngoba kubafana belusa bayazi kunama-report okungabikwa ngawo emakhaya.
makuwa reporter ngezinto ezinye izinto ayibikwe ekhaya ezenziwa ngabafana kweluseni ziyabashonisa ziyabacwilisa indlela zabo zingaphumeleli ngoba ekweluseni ziningi izinto ezenziwa khona. So uJoseph ke wayelethe ireport kuyise yonke into eyenziwa abafowabo, wagcina ke manje washo ukuthi obani benza ukuthi obani benza ukuthi bamzonda ke kanjalo. Kanti ke bamzondela futhi ke nembono, waye nembono namaphupha ambulelwa phupha abatshena ukuthi ngiphuphe lokhu, ngiphuphe sisensimini sifuna ithungo zami, isithungo sami sama ezeni zankanka zakhothama, ekhothamela isithungo sami. Bacasukele leyo nto ngoba laba banephupho, lo nephupho bayamzonda laba bangenalo iphupho. Lo nephupho, umuntu onephupho ngoba wonke umuntu kumele babe ne-dream ngayo yonke into ngempilo yakhe, ngayo yonke into. Isikhathi esiningi abantwana bethu abanalo iphupho. Wayenephupho kuJoseph ephupha ilanga wahlanganiswa uyise nonina nabafowabo, phupha inkanyezi nelanga nenyanga kungikhothamela, izinkanyezi ezu-11 zingikhothamela what okwakusho ukuthi uzobabusa. Hayi uyise limthukuthelise leli phupho, alihle leli phupho. Wagcina ke abafowabo sebemzonda ke, ugcina kuyise esemgcina ekhaya ke engasakwazi ukuthi ahambe nabafowabo endle njengentandokazi ngoba uyindodana yobuxhegu bakhe. Bahamba ke abafowabo bawukwelusa baya endaweni okuthiwa iShechem. Funa sikhulume ngalokho nje kuphela. Shechem noDothan. Le ntshumayelo ke iqonde lezi indawo zombili. Babehambile ke bahamba insuku, uyise ke wasethi abafowenu njoba bahamba bawukwelusa waba nenxano lokwazi liqhubekani. Hamba Joseph, ngiyakuthuma ukuba uye eShechem uyongibonela abafowenu ukuthi yonke into isahamba kahle na. Ubuyisa ke imiswi elithi ke kuhamba kanjani njengalokho uhambile. Na ngempela wasuka ingubo ayigqokile ithungelwe uyise wayegqokile nangalesikhathi ehamba eShechem kuyofuna ireport. Maye sehambile endleleni wahamba uJoseph waze wawufika eShechem. Fika wazula wehla wenyuka entabeni. Bayazi ke laba bake belusa, angazi ke laba nkosi yami abazalwa ema-sectionini elokishini ukuthi idlelo bayalazini. Uhamba entabeni ungene emhosheni wenyuke ubuke emagqumeni ulunguze, akaboni izimvu, akaboni imfuyo, akaboni umuntu. Itshe lo minhlama eShechem. Wayaluza ke ngesikhathi efika u15 ke kuleli Bible lethu esilifundayo. When he arrived there, a man from the area, khona ke iBhayibheli elithi a certain man. Funa sikhulume ngale certain man. A certain man found him. Liswile isihloko sentshumayelo. Found him wandering around. Esulazula. Yini indaba sulazule? Usulazula ngoba akayitholi into ayifunayo. Usulazula ngoba akazi noma kufanele bayenhla noma kufanele bayezantsi kuze kube njani ngoba into ayizela isukela ekhaya akayitholi la bekuthiwa uzoyithola khona. That is why ehla enyuka kuthiwa wamthole zulazula kusho ukuhamba nje, uyabona uhambe nje ngoba futhi uma uzulu ungazi lapho yakhona i-confidence ayibibikho enyaweni engqondweni emzimbeni ngoba usuke ungazi nohambo luhambayo ukuthi uhamba ubhekephi. Kanti i-confidence uyithola ngokwazi ukuthi uyapi, uyokwenzani, kubani nini, kanjalo. So wayeyaluza ke ehle nyuka. That man, certain man, found him wandering around. Wasembuza into eyodwa. Who do you looking for? Uthi ke yena ngifuna ubhuti bami. Ngoba ekhaya ireport ithi angizobabheka la. Uthi ke lo muntu kabekho la. Basukile la. Ngoba ngibezwile bathe abahambe baye Dothan. Uma esuka eShechem engabatholi abafowabo, uhamba neinformation yokuthi useyazi manje ukuthi abafowabo bakuphi. Ukusuka eShechem uye Dothan is about 100 kilometers. It's a long journey. Kodwa kusuka khona babaqhelile kakhulu kuleli dlela ade kuthiwa bakhona.
lokhu kuzulazula kwakhe eShechem engatholi intayizele. Iyouth yethu namhlanje ingabantu abazulazulayo. Bayehla bayenyuka, abanye bangene kwidakamizwa, abanye bangene ekuntshontsheni, abanye bangene kuthathweni kwezimoto, abanye emabhenki, amanye zimali zabantu, abanye basemajele, bagcwele emajele. They are wandering around because they don't know what they are doing. So bayehla bayenyuka, ikhona lento abayifunayo, abayitholi lento abayifunayo. Kodwa bese lithi iBhayibheli, a certain man found him wandering around. Uyabona, mayemthola lo muntu uzomtshena into ayifunayo. Maye sesuka eShechem ebheke eDothan, uhamba useyazi manje ukuthi uyapi ngoba useyitholile ianswer. Umuntu osindisiwe umuntu othola ianswer, umuntu ohlangane nomuntu omnikeze ianswer yempendulo ekhona emoyeni engqondweni, ngoba wonke umuntu ozelwe wesifazane unembuzo esengqondweni emoyeni wakhe ofanele bayiphendulwe. A certain man. That certain man masikhuluma thina bakwa theology sisebenzisa lokho kuthiwa i-typology system. Sithi that certain man is Jesus. Ngoba wamthola umuntu owatholwa uJoseph. Le ndoda ayisho ukuthi bengikhona bexoxa nami, kodwa ithi ngibezwile bethi asambe siye eDothan. Basuka. Therefore uJoseph wahlangana nomuntu olwaziyo udaba. Umuntu osindisiwe umuntu ohlangane nomuntu olwaziyo udaba, owaziyo ngeindaba zakhe. Once wahlangana nomuntu owazi ngeindaba zakho, you will be secured. You will be settled in mind, in spirit, in your soul. You will be secured. Ekwazini nje konke ngoba iqiniso lithi once wayithola yakuthola le ndoda. Le ndoda eyaziyo, eyazi nokukhulunywa ngabanye. Ngoba ngibezwile bekhuluma bethi asihambe siye eDothan. Wathi mase itholile le ndoda waqonda straight eDothan. Nangempela wazwaqhamukela kubo. Ubezwa sebethi bheka nansi inyanga yamaphupho. Asibambe siyibulale. Sibulalelane. Siqede iphupho layo ngoba leli phupho lalisho ukusinda kwabo nokusizakala kwabo balibulala manje. Ngoba leli phupho kalisho ukuthi kuzosizakala yena yedwa nje ngaphupho ngozenu zikhothamele sami. Lelo phupho ladala inzondo nehatred. Ingubo ayinikezwe uJoseph yadala inzondo ngoba yabonisa abafowabo ukuthi ubaba umthanda kakhulu uJoseph. Therefore asimbambe, esikhathi bembamba bamhluthula lengubo ukuba baqale benze konke abakwenzayo ingasekho ingubo. Iningi labantu abasha lake layithola ingubo. Isitha sayihluthula. Mase sihluthulile babanqunu ngoba make yasuka lengubo noma yadabuka. Ukuhamba kwakho kuba nama hesitation. Ukuhamba kwakho akubi strong. Ukuhamba kwakho uyamuva phambili. You don't know whether you run or you walk. You don't know whether you're going back or forward. Udabuka ingubo. Ingubo esiyembathisiwe isinikeza identity yokuthi singabathandiweyo. Mase singabathandiweyo noma zinginetha zingishaya noma ngihlangana nani engathi negative in my mind, but mangibuka lengubo ngiyayithonga, ngiyagain amandla, ngibukela ukuthi hayi kodwa ngithandiwe. My father loved me. Kodwa ngathandwa emaphakadeni. Bheka ukuthi ngigqoke kanjani. Nabo baqala ngayo ingubo bayihluthula, yona eyathelwa ngegazi lembuzi, nayo le mbuzi intshontshwa yabulawa yathelwa ngegazi iphindiselwe ekhaya evidence yokuthi sithole nayo ingubo. Maybe eka Joseph ngenzeka kuba mhlawumbe isilwane esithize simbulele. Noyise wakhala ngoba ebona ingubo sigcwele igazi, engazi ukuthi leli gazi elembuzi yakhe entshontsho yilaba abangakaze batholwe indoda yaseShechem. Kusho ukubuyela kwakho ezintweni eziphelele. Tholwa indoda yaseShechem kusho ukubanjwa ngesandla sonamandla. Umuntu omsha ngeke alunge engabanjiwe. Umuntu omsha ulunge ebanjiwe. Maye kabanjwa isandla sonamandla. Akwakusho umfundisi wami madoda ethi when I'm led by the master's great hand, ngiyoba nokuthula emoyeni, ngibe namandla enhliziyweni mangiholwa isandla sonamandla. Umuntu omsha ufuna kabanjwe isandla sonamandla. Mthandazo wethu bazalwane ukuthi abazalwane bethu youth yethu yale mihla yalesi sikhathi so COVID-19
kodwa kube sibe neyouth ebanjiwe isandla sonamandla kube youth etholiwe yatholwa indoda yaseShechem. Indoda yaseShechem yamthola ezulazula ngoba uyazulazula umuntu ongenaNkulunkulu. uNkulunkulu makanibusise izwi lakhe linqobe kunyathela kwenu, izwi lakhe linembathe njengengubo egqoka uJoseph, izwi lakhe libe umqhele kini, izwi lakhe alithi izwe lifa kodwa thina sibe nabasindileyo ngoba satholwa indoda yaseShechem. uNkulunkulu makabekini abe nani anihole abe ngonamandla ngoba yena unamandla nomhlaba zanyazanyiswa abalethemba igama lenkosi bawufana nentaba sesiyoni yona engenakuzanyazanyiswa. Makanibusise uNkulunkulu bazalwane, sithandaza sithi Nkosi yami sinikeleze inkonzo zivame uNkulunkulu asipha amandla ongena emakhaya, ongena kuleya cellphone, ongena lapha nakuloya nomkhonza nathi uma umzalwane elizwi lenkosi noma engayena umzalwane alizwi lenkosi imthole, zimthole izandla zendoda yaseShechem, zimbambe, zimholele kulo lonke iqiniso. Mangikhuleke nani isibusiso sikaNkulunkulu sibe nani bantu abasha, sizodibana khona einkozweni zasemoyeni, uNkulunkulu abe nani masithandaze. Baba wethu olungileyo, izwi lakho liphilile linguqobo liqondisa thina la ezindleleni zakho kube kuhle kithi, emphefumulweni wethu kube nokuphola, emphefumulweni wethu kube nokuthula. Siyathandaza Nkosi, sithandazela abangcwele, sithandazela amabandla onke, sithandazela abazalwane bonke, sithandazela izingceku zakho zonke, babona amandla wonke. Fudumeza loya naloya naloya, uwenze lo mlilo wande afudumale nobesephola. Ngegama lika Jesu Kristu nyathela ngonyama, nyathela ndoda yaseCalvary, nyathela ngonyama yomndeni kaJuda. Siyabonga Nkosi, siyabonga Nkosi nantambama nje ukuba uphinde ube mnye nathi, ube nathi, ube uNkulunkulu, ube umthokozisi, ube yikho konke. Yenze njalo Nkosi phekwe ibandla lakho. Amandla nobukhosi kufanele igama lakho. Malibongwe, lidunyiswe, lituswe lona lodwa elakhe igama, uJesu Kristu umsindisi wethu. Amen and amen. Amen. God bless you.